ngathi zinhle kodwa kulona ikhaya lelo sazoshisa ikhaya eliphelele yileli elisemubusweni ongunaphakade swala uma ke sifuna ukuya kulo ngoba noma siyathanda ukuya kulo kodwa kukhona waxoshwa khona wachithwa waphoswa emhlabeni kulelo emi ukusenza njani zimba basingenze njani singayi lavi bakadadalasa ukuthi singafiki mayibona ukuthi uthanda lokho ukuvimba ngalokho ukuthandayo mayibona ukuthi uzama yonke into epossible siyazwana yebo Esithathela amazwi ke afundeka kanjena. Ithatha ithi ke elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Yenza njani? Qinani enkosini nasemandleni ayo. Ngama zibambelelani niqine ku enkosini nasemandleni ayo angakalani amakhulu kusho ukuthi inkosi inamandla angakalani amakhulu uma kodwa thina sikholelwa kuye ngokunjani okay yini kufanele siqine enkosini ukuthi kuzobakhona izimo eziyawusenze njani ziyawusisamazamisa zisinyakazise kangangokuthi singaze sixeke kuwo qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu into engiyithandayo ukuthi kahle amandla ayo angakanani makhulu lento ethi makhulu kusho ukuthi amanye amandla ongenzeka ukuthi uyeza ukuthi akunyakazisa kodwa mancane ukuthi makhulu kuwehlela kodwa wona angakanani kancane wena qine enkosini nasemandleni ayo angakanani amakhulu usinqoba amandla kancane akuphazamisayo yebana yebo Hlomanini izikhali zonke zikaNkulunkulu. Hlomanini ini? izikhali zonke zikaNkulunkulu. Hayi ukuthi hlomanini ikhali. Kodwa zonke. Uma uyocelemba unekukhala. Unesibhamu. Unomkhondo. Unomese. kaNkulunkulu kodwa ngisho lezinyama. Angithi? Yeah. Uma uzama ukubekisa ngalezi sinjalo. Sesizazi ukuthi makuthiwa hloma yiba beninyanga la uyabona ukuthi ebuthakathi wabeka la athi uzomthinta ngoku kwathola la eduza hloma ke ikhali zonke zikamoya indaba kufanele uhlome ikhali zikaNkulunkulu kusho ukuthi impi injani enkulu impi siqalile kuyaliwa hlomanini ikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. uSathane akazwakala ephethe ini? Ikhaya. Kodwa yena uphethe ini? Amaqhinga. Iqhinga lithi uyabona? Iqhinga lelo uSathane uza namaqhinga. Ngiyangezwa? Yebo. Namaqhinga. Makwenzeke wawina akawini ngoba ewinile kodwa uwina ngoba eneqhinga yebo alright ngokuba asibambene negazi nenyama ngamanye amazwi asibi nabantu yebo asibambene negazi nalo nenyama niyeke lo muntu njena wenza lento othwele iphethe kabi kahle yiqhinga likaSathane ukuze ngixabane yebo asibambene nenyama nawo ngiyavuma mina uyabona njengoba unjenje uthi wena wongenze wena abantu abakushintsha wabanje abona abantu asibambene nenyama nawo kodwa uSathane wenza iqhinga lokuthi umuntu enze kanje kanti wena uzoshintsha ube nje hlomanini zonke ikhali zikaNkulunkulu yebo ba alright
sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu mnyama umoya bobubi emkhathini sibambene nani la ngamanye amazwi lento yenza ukuthi kube nje yini amandla ane asibale kahle kuba sibambene nenkazi kodwa imibuso yini Imibuso. namandla nababusi bezwe balobu mnyama ababusi bezwe ba Balobu bumnyama. makhosi amen Yebo. akaze inkosi engaphethe engabusi indoda amen ababusi bezwe balobu mnyama umoya obubi emkhathini nazi izinto esinjalo uma uthi awutholanga ababusi bezwe bamandla bomnyama balesi sikhathi uzoqhamuka umoya basemkhathini bobubi mawuthi ufika lapho amandla bomnyama mawuthi ugadile lapho yini ababusi bezwe bangaba nomaphi ababusi bezwe sikhuluma sikhulekela abantu besizwe esinsundu ongazi ukuthi inkulungwane yabo yezwe mawuwahlala wabheka amazwe ase-Afrika amanye iy'ngane zakhona ikhula ngekhanda ikhule ngani ngesisu ibonga mayitholile idoko mayitholile idoko nje lamabele kuba ngcono nabo umsebenzi kaNkulunkulu kukhona odla kahle layisi adla inyama adla uphuthu emfile khona bangazi ukuyithatha mlelo ahambe etiyeleni kuba nje njuza lapha kuzitiyela lapha hamba ugrafele usitshele manje makusafa emawena apho ngisho umgwaqo naba abafowethu amanje yebo uma ethanda uNkulunkulu wayengenza kube yimini ozalelwa lapho kodwa wakhetha ukuthi mina ngizalelwe eSouth Africa ke kuthiwe nje khona imali yabasebenzi uthi ungaguga njena kuthiwe nje uzaba uyithole nje awuya la eduzane eSwatini akwazisa likaSophia kanapa yakompesheni ake uye eZimbabwe akompesheni hambe leSotho akompesheni eSouth Africa kodwa singile siyahola izangala uhola nabekholo uhola nabangasebenzi saze sabusiseka noma singaswela kodwa siswela ukhona into uNkulunkulu asenze njalo asenzela yona bekufanele ukuthi ngabe siyabona uma ethanda ngabe yithi esenze njalo sazalelwa lapho kodwa thina saba nalenhlanhla yebo ngisho ukuthi siright nathi seswela wethu kodwa masubuka ukuswela kwangempela uyabona ukuthi ayikhona yathi naswele lokho kungcono bazothi bazama amasimini kuphinde kuqhamuke nesomiso nokudla kungamini yabona laba bantu bonke nabo mabefa baya kuNkulunkulu sovela kanye nabo so kodwa siqhamuke endaweni ezinjalo ezingafani athi uNkulunkulu wena waba right wena kanje hayi ngoba wawunakho konke nawe wawuswele kodwa ufana nabo kodwa bangaphinde kakunika izwi lami ngakunika umbuso ukuthi ma ufika isikhathi sokudlula emhlabeni uze kimi kanti futhi vele wena ukhulele ezweni elingconywana
wajiya futhi wena wathatha izwi lami wadlala ngalo. Ngangifuna ngizwa le ndaba lethu bathi ingane yegwili vele isinomkhanjana endaba laba bantu noma bengasatholanga ukudla nepapa kodwa nje mabengathola izwi likaNkulunkulu. And wena mfowethu dadewethu ufuna ukuyihlalela nje abanye ozakwenu nikhonza nabo kule nkonzo bathanda ukuvela baphethe bavele enkonzweni bahlala nabo babekela ngamatafula kukhulunywa kahle ngawo shaya msezosuku baba shaya banye baphupha unanje abantu akudla umbuso kaNkulunkulu abanjani abanabo khona baphakanyelwa bayabusa bayahlamaza odivasi balesi sikhathi balizwa izwi futhi badamasa ngoba bathi banokuningi kuphi enyameni bathi enyameni banezinto impiko banezinto eziningi enyameni sasukuma mbemba national executive provincial globally yabona amagama nje amakhulu national globally kwazi sephela uhamba nanemoto enkulu nalesikhundla wacondisa ngoba phela vele nemoto enkulu so kwakhethwa yena sokhetha usibani baba ngesikwazi ukuphatha usibani baba so ukhetha wena sibani baba uyazizwa nomuntu anikezwe ithuba lokuthi amislide isizwe sikaNkulunkulu mislide isizwe sikaNkulunkulu afake izinto zami zasezweni faka izinto zasezweni endlini kaNkulunkulu eyathekwa ngegazi eyahlushekela ngiyothi ngibona abazalwane sebabhinqa bakuthawula amabheki alengana ukuthi ikhothani lesi sebalenga amathawula amabheki umzalwane njalo wathela udakwe umbuso ulanjiwe kwamanye amazwe kunzima kwamanye amazwe akafuni ukuthatha le moto yakhe ahambe eZimbabwe uShumayela angashumayela kanjani ubani yena ubani angela kukala umuntu emzini wakhe ubani yena akuke ngani noma uBrentwood Philippine uBrentwood zokuka ngani kufuna khamnge kudala kosakos bonke abasha bafuna ukufana naye kanti lo mhlaba uyadlula umini akunandaba ukuthi wakwasonto apostoli kodwa leso naleso sihlahla esitshaka uNkulunkulu asihlanyelile noma umlimi asihlanyelile ensimini usuke elindele ithele uma ngabe sama-aphula akunandaba ukuthi sisensimini yama-aphula kodwa masingenawo ama-aphula sinamsebenzi walutho noma ngabe uhlavu noma ngabe lukakolweni noma ngabe etsani ngiyavuma sibe nenhlanhla ukuthi naso sahlanyelwa ensimini yama-aphula noma ensimini yami noma ensimini kambila kodwa uma umbila ubangabikho kuza kuma kufika isikhathi qoqwa inhlanga konke kuyawubutho kweinhlanga kufaka emlilweni siyabanjalo lesisizukulwane esicabanga ukuthi indawo yokuphakama endlini kaNkulunkulu nabaningi bayakulandela ukuduka kwabo asibambele nenyama nayo kodwa masifakeni sifakeni ikhaya ukuba sivika amaqhinga ngoba usathane ungenile namaqhinga wabathumba ebebebizwa
ngineshow ukuthi banaso isikhathi nabo lapho khona abake bawufaka bahamba bangena umuzi bathi kuquka nethi bafika into zenyama bashintsha ngineshow banaso isikhathi esinjalo la ngineshow ukuthi sikhona leso sikhathi sake safika bake bashumayela sizwa ngisho nini mawukhuluma hayi umuntu uyazi ivangeli yakhipha wabashumayela ungabe kwajika yokukhulu inkonzo kaNkulunkulu yenza iParliament iParliament ethiwa ngamaposa basifola bani basifola angithi lokho nawe usukhomba ufuna abafole la bathandwa ngikushiso ukuthi ivangeli likaThixo lifanele ukuba lihambe Mhlaba wonke. izizwe zonke baningi ababiziwe manje into esibuhlungu bayincosana abakhetheni kodwa ababiziwe baningi mangathiwa sigcwaleni manje nayo ipicnic uzobona ukuthi hayi isikole abakhethiwe ncosana kodwa wonke ngesikhathi uNkulunkulu ethumela ivangeli ithunywe ezimbili wayobabizela ukuthi bazosebenzela usindiso lwakhe umbuzo ukuthi basebenzela usindiso na cha basebenzela ukuduma nokuvela mihla ngemihla ngoba la ama-social media lawo azayona enhle kakhulu ngenzela ukuthi thina uma esaba uNkulunkulu ungabe usenza njani usadukisa ngoba kuthiwa masibambelele enkosini nasemandleni ayo makusiqine ukuqina kusho ukuthi kunezinto ezinyakazisayo kunezinto ezobe zinyakazisa siyezwana Yebo. ishiso ile amazwi esiwafunda lapho sibalele izwe amandla asemkhathini ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olukhulu uyamazi ukuthi bathi uyazabalaza bakwazi ukuzabalaza yabona wenza ngiyamdonsa wenzani akavumi angithi ukuze nibe namandla okwenze njani ukuzabalaza hayi ukuthi babedonsa kuzohamba uphikile nibe namandla okuzabalaza ngoba lezi zimo sobe zisidonsela kuzona kube sengathi ayikho lento lithandaza ayikho lento majority rule kuthiwa usho ukuthi bathini yini nje usho ukuthini yini nje kodwa lo mbuza ngoqala ngiyacabanga umuntu wamhla ekhuluma lena bathi usho ukuthi phela uwe nje no ngiyacabanga uAbraham ekhuluma le ndaba bathi usho ukuthi uwe nje ngiyacabanga uJesu ekhuluma le ndaba bathi ngindlela neqiniso bathi usho ukuthi waqala emambulo Yebo. kodwa kuyishintsha ukuthi uNkulunkulu uthi ingelo semayefika kuAbrahama uthi ithi ngokubhisa kuphi eSodoma nakuphi uthi uAbrahama ngoba wayazi ukuthi eSodoma kukhona bani ngoba eSodoma niyezwa Yebo. kuyenzeka bekhona okholwayo angizwa ukuthi uLoti wayemuhle kodwa wayemesaba uNkulunkulu yize seSodoma kungenzeka ukuthi impilo ayiphilwa uLoti wayephiliswa ukuthi uhlale eSodoma kodwa yena wayemesaba uNkulunkulu uyabakhona abantu abanjalo baphila impilo
Uzokwenza konke wena. Bafowethu. Ukhona abantu abaseSodoma kodwa babesaba. Ngiyangezwa? Yebo. BaseSodoma naseGomora. Kodwa uthi ke uAbraham engelosini. Manje wengelosi. Uma kenzeka ukuthi eSodoma la uniyobhubhisa khona. Kukhona abantu abawu-50 abamesaba uNkulunkulu. Ungabhubhisa iSodoma neGomora kanye no-50. Uthi lo qha abone ukuthi abantu kuyathembisa. Ake ngehle. Makuthiwa khona abawu-40 ke. Athi lo ngababhubhisa iSodoma lo ngishiya abawu-40. Makuwukuthi bawu-30. Athi hayi ngiyobhubhisa bonke ngishiya abawu-30. Abonke ngathi kuyathembisa uma besihlanu. Ithi ngelosi ngiyobhubhisa lonke iSodoma ngishiya abayisihlanu. Wathi uAbraham hawa umkani ningishiye uLoti koLoti lapha. Lalela. uLoti useSodoma naseGomora kade hamba nobani. No-Abraham abelusa ndawonye bahlukaniswa ukuthi kungathi mhlambi yabahlabanisi. Wathi kodwa uAbraham akashongo ukuthi uyabona lokhu vele kwakuneyinkinga neyinkomo sale sahlukana. Uzoyibonela baba. Ukhona uLoti. Iy'nkomo zazingasikhathi. Kodwa uLoti amesaba uNkulunkulu. Khona umzala wami uLoti. Khona umzala wami uLoti. Uhlala namaSodoma. Uhlala neGomora. Kodwa kayilona iGomora. Ngiyangezwa yini? Yebo baba. Ngiyangezwa? Yebo. Akuphinde nginikhumbuze. eSodoma uNkulunkulu wakhipha uLoti kuphela wabhubhisa bonke. Wena uthini? Bonke! Hey wena. Khipha uLoti kuphela. Bhubhisa yonke lento. Yindaba ucabanga kanjani? eGibhithe uNkulunkulu wakhipha abantu abawu-400. The rest. Wathi abantwana yilapho. Manje labanye badaloba. Angenza uNkulunkulu ukuthi umuntu wamdala. Nendawo yokuthi umfana wakhe. Leyo kuphika ngokuthi wena wadala uNkulunkulu. uAbraham waba namadodana amangaki? Amabili. Waba namakhosikazi amangaki? Amabili. uHagari isiqilakazi nobani? Sara. uSara uwethenjisiwe uNkulunkulu ukuthi uzozala umsindisi. uHagari kuvumelene uSara noAbrahama ukuthi ngoba lento kaNkulunkulu ngathi ayenzeki ake akangitholele umntwana ngoba mina ngenyoni. Uyafika lapho uAbrahama athola lo mntwana. Nalona umntwana umenze njani? Uthi uNkulunkulu yebo abakho boyithu uAbrahama kodwa mbona bami boyithu. Kodwa bonke bazalwa ubani? uAbrahama. Bobabili ngabakakhokho uAbrahama. Uma ehamba lo mntwana esombile uNkulunkulu wathumela ingelosi yaveza amanzi. Lo ingelosi akayibonanga. Akaze ayibone ingelosi. Ingathi ngiyambona lo esethi yabona thina sesibone le ingelosi. Kanti no bizomseva phela ukuthi angafi. Akusho abantu bakaNkulunkulu. Beke bona abantwana bamele ukufa. Yiko ke manje esethi umuntu lemoto ngiyithatha uma uthi uNkulunkulu andayo. Mawushimayela ivangeli. Athi buka sonke lesingiyithatha kusiphe zakho. Ubona ingelosi. Lo wesethembisa ka ingelosi akazi ngeke. Nesanglalela. Yebo baba. Wena Abraham axosha nonini akanakulidla ifa lesethembisa. Wena lo uzozala isizwe sami. Loya uzozala isizwe sabantu nje bami. Lo uzozala isizwe singabantwana bami. Endodeni yinye kuvela izizwe ezimbili. uRebecca
lesesinye isizulu siyovukela esinye. Nangempela kwabanjalo. Zahamba insuku, zahamba izizwe ezinye babelwa nazo. Kwakuyilezi izizukulwane zikababa. Ukusukela ku-Esawu kuze kuyophuma kuba ku-Ishmayeli nenzalo kaLoti, amaMowabi. AmaMowabi inzalo kabani? kaLoti. Nabo bavukela isizwe sikaNkulunkulu. Lesangilalela. Yebo. Kodwa bonke ngabantwana baka-Abrahama. Nento yaba ukuthi nawe uzalwa u-Abrahama. Le ndaba le ukuthi wena uzalwa ubani? Kuthi u-Ishmayeli wahamba nomina wayosho wabuyela kuphi? eGibhithe. Kodwa ngokozalo uzalwa ubani? Kuthi emngcwabeni ka-Abrahama no-Ishmayeli wayenjani? Wayekhona emngcwabeni kayise. Mhlawumbe wayezodimanda nefa. Bethi nami ngoba. Kodwa ukuphila kwabo ukuphila kuphi? eGibhithe kubokanina. Ngoba uHagari wayisiqilekazi sakho saseGibhithe. Impilo yakho iphile eGibhithe, ukukhula kwakho kukhulele eGibhithe. Enza izinto zamaGibhithe. Kodwa akakhohliwe ukuthi ngoba Abrahama. Bakhona abantu nabo ngabaka-Abrahama Shem babekwe izandla. Babekwe izandla u-Abrahama ubaba wethu sonke. Bazalwa ngozalo lunye, yamukela umoya ingcwele. Kodwa ukukhula kwabo nokuphila kwabo baphila eGibhithe. Babuyele eKhaboneni eGibhithe. Lapho u-Abraham aphume khona, akhulela khona. Benza izinto zaseGibhithe. Ezinye zazo sengiyibalile. Kodwa nabo bazalwa u-Abrahama bena. Bazalwa indoda kaNkulunkulu. Indoda kaSomandla. Akarantela ukuthi ungena la enkonzweni, Ngazi into ekhohlisa. Thina nami ngabeka isandla, akarantela ukuthi lento. Sengishilo ngathi akarantela ukuthi isihlahla similile ensimini. Uma singawathelanga izithelo, kufanele singenzanga lutho. Wena ungabala wena. Watshaya inkabishi la ngakho. Laba inhlahla nje. Uzobala. Kodwa nalo betshaliwe Shem. Alwenzanga umsebenzi. Ngakho ke thina elilizwa izwi likaNkulunkulu phendukani, Yebo. Uma uhlayela ensimini vese izithelo zokwenza njani? Zokuphenduka. Hlobanini ikhaya zonke zikaNkulunkulu. Ngakho ke imani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso. Nifakile isivikelo sesifuba sokulunga. Izinkalo zenu mazenze njani? Masibosha ngeke? Yebo. Yebo. Bese yenze njani? Nifakile isivikelo sesifuba sami sokulunga. Alright. Yini isivikelo sesifuba? Yabo lento efakwa amasosha. Ibizwa ngani? Bayibekile igama lakho. Abathi bulletproof. Bayifaka isona ke isivikelo sami. Ngoba odubulayo into enkulu kakhulu iyo le ndawo le ncanyana ngekhaya. Ujwayele ukuvikela le ndawo na. Fakani isivikelo sesifuba sami sokulunga. Yebo. Kusho ukuthi yini isivikelo sesifuba? Ukulunga. Ngoba usathane into ayikona ayizokona kahle ukushangani ngokalunga. Niyamezwa? Usathane uzokushaya ngani? Ngokungalungi. Qaphela ukungalungi, faka isivikelo sesifuba sokulunga. Ukuze kube njani? Alright.
sokukholwa eniyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yomubi. Amandla okucima imicibisholo kaSathane evuthayo yini? Ukho konke nibe nani nithathe isihlangu sokukholwa. Zezwana kahle? Yebo. Ibani ngabanjani? Umuntu okholo yini ihlangu? Ihawa lethi? Yebo. Into yokufika, kusho ukuthi uma unokholo unani? Ufikani ngale hlangu? Imicibisholo. Kanti nemicibisholo libhekephi? Lizoshaya isifuba. Ngakho-ke mhlawumbe sifake isivikelo sesifuba sokulunga. Lunga ithi ukholiwe, ulunge. Ngoba ungakholwa ungalungi. Kusho ukuthi-ke noma ngabe unayo ishili, kuthiwa uthi uvikile, uphinde ukufake isivikelo sakho. Ngoba kusuke kuyenzeka ukuthi uvikile, kanti uvike noma ungashayi. Faka isivikelo sesifuba, okungukulunga, uphinde uhlome ngokholo. Besangalalela. Yebo. Ukuze nizokwazi ukufika ucima imicibisholo kabantu. Sathane. Ngoba kusho ukuthi uSathane uyasiciba usuku nani. Kodwa ufuna kusho ukuthi ujayephi indawo. Isifuba, hlome ngokulunga. Ngoba ungalungile uyashaya. Ngoba kusho ukuthi sivikela siko. Besangalalela. Yebo ba. Izinyawo mazigqokiswe ini ukulungela ukushumayela ivangeli. Yebo. Masibe ngabalungela ukwenza njalo. Uma ushumayela ivangeli kusho ukuthi ugqokisiwe enyaweni zakho uyothi noma seyifika izivuka izinto avuka bevendleleni uzokwenza njalo uzowanyathela. Esangilalela. Yebo. Alright. Namukele futhi isigqoko semfundiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Namukele isigqoko sami nenkemba kamoya eyini? Izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi masimesabela uNkulunkulu kuzo zonke izinto ayenzenjalo ayishilo ngoba izinto ezikhulunyiwe zikhulunywa kithi ngani? Ngezwi. Uma sigcina lokho siyabagcinela ini? Izwi likaNkulunkulu. Ngakho sinenkemba enzima. Sangalalela. Yebo. Alright. Ngokukhuleka konke nangokunxusa nikhuleka ngesikhathi zonke ngomoya, ngalokho nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke. Besathi-ke ninginxusele nami, kanti nami futhi ngisho njalo nenze njani nami? Nami ninginxusele ukuba ngiphiwe izwi nxa ngivula umlomo wami ngize ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Zizwana kahle? Yebo. Engiyisithunywa salo esiboshiwe ngamaketanga ukuze ngikhulume ngesibindi ngalo njengokuba kufanele ukuba ngikhulume. Ukuze ngikhulume ngani? Ngesibindi. Awusidingi isibindi uma ngabeka abaphikisayo. Manje ngivangele ukukhuluma ngesibindi. Kuchaza ukuthi ungakhuluma kungahle bakubuye lezima, Ngahle bekhona izinto ezibuya njalo. Mafanele ushumayele ngesibindi futhi kunenkinga. Uzothi ungashumayela kofuna sihlole lithini livangeli ngoba kusho lento sikuyishumayela abantu abahambisana. Yiko kufanele ushumayele ngani? Ngesibindi. Ngoba abantu abajabule into oshumayela. Bahambisana. Uthini manje? Kuronga. Kuronga ukugqoka iqhopsi wakho. Iqhopsi wakho nebhuluka elithena. Libe uqhopsi. Kuronga. Kunjani? Kuronga. Kuronga kuyifaka
nisangilalela Yeah. wala ithi bafowethu ndithanda ke